Isikhona inyanga yodumo uDr Vula uMavula kuvaliwe umzukulu kaGebeza ukhokho Vula kwamhlabelingana ngasesikoleni ezamazama usiza kulokho kulandelayo ukuhlola ukubethela umuzi uqinise nesibaya ukucupha umfazi ezewena wedwa noma indoda ukucupha ithuna ukubamba umthakathi ukuqinisa impahla yasekhaya ingalahleki ukukhuphisa imithi emibi ethunyelwa abathakathi ukukhuphula ibhizinisi lakho lindlondlobale ngamandla ukuthola isikhundla esingcono emsebenzini uhlushwa ikhanda elingapheli unenkinga yamagobongo isigaba sokugembula ukulahla isilwane uqondisa umsamo otekile ukuvusa induku ulapha nenkinga yemizwa nezinyawo ungabathola abantwana kanti futhi khona nembiza kazifo zonke umnqamula juqu iklina ngaphakathi uyatholakala kule nombolo 072 43 12 139 siphinde inombolo 072 43 12 139 woza kuDr Vula uzothola ukusizakala. Inkinga zomndeni wakho mhlambe nasempilweni yobuye ube right. Ya uyeke nje ngoba manje isizungu usichitha ngakho kuhamba ukhuluma into engakudingi ingoba uxakekile nasekhaya. Imizi yakhe igcwele imbuzi lapha eThekwini yakhe eThekwini lapha akuhlali umuntu. Bakushiyile namakhosikazi ingoba usile bayakubona ayekho umuntu ongahlala umuntu ongasile njengakho. Tshele mina usile into engasile ngaze lokhu niyikhohlisa akanitsheli aka-address awuku-address nation ngomndeni wakho uhlala address nation awuku-address nation ngomndeni wakho batshela abantu ukuthi bakushila amakhosikazi akubalekela kudala abonda uphile ekhaya yilokho nje akukho kunye engakusho anginandaba futhi naye ayikho nento encane ngincengile kuyo uyabo amagalo akhe ngiyawazi phela kodwa ayikho into encane ngincengile engikwazi ukuncengo enye indoda mina ngisanganela ngoba ngisanganela nje ungathi ngisanganela wenza ngathele mina uye manje angixashwa uye akenza umcimbi wakhe ayeko uhulumeni lapha eKZN nathi ngizomchunga upresident lapho ngenza umcimbi nanku so bamxhasa uphele lapho aphume kimi mina ngiphume noma ngangibiza abangani bakhe labafuna ukubabiza nama abaculi ngiyafisa babe khona bonke abafowethu nayo SK lo abe khona bayilungisela inkinga zabo laba mazi ikhona inkinga abe khona ngoba ningathanda uzokhumbula nje kwayena uyena wathatha isigini sami nje osinika umntandi